konke okulotshwe eBhayibhelini namhlanje kuyambuleka. Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu bami niwenzeni? Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu bami niwenzeni? Emva kokuvala kwezwe uyakhala omunye untombazanyana. Uthi yena umalume wakhe uyamnyukubeza ngokocansi ekhaya. Bekungcono esaye emsebenzini bekwenzeke buye ekhathele engamenzi lutho. Manje njengoba ezobe engasebenzi nje ihlala naye ekhaya, shuthi yena uzoba isigqila socansi ethwala izandla ekhanda omunye umfanyana naye efakaza. Uthi nayo anti wakhe umphethe ngesandla sensimbi ekhaya. Manje njengoba engasayi ngisho etohweni usuku nosuku uzomkhumbuza ukuthi akanabazali uyintandane yena maye emnyukubeza. Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu bami niwenzeni? Ngoba kubona bonke ububi kunobuhle nje obenzekelayo. Ebonga umongameli omunye wesifazane ethi umshado wakhe yena ubusichitheka ukuba ubingekho le corona nalezi insuku ezihlalwe ekhaya bebengeke belithola ithuba lokubuyisana benomnyeni wakhe. Nabamba iqhube emndenini anilishisa intetelane nizofa. Lesi sikhathi esihle lesokuhlala phansi nibuyisane manje imndeni nixoxelana nakhona. Seningaze nife ningakhulumisana efakaza omunye wesifazane emamatheka. Uthi yena uneminyaka eyishumi engasebenzi ehlala ekhaya. Manje sijabulela lesimo esenzekalayo emhlabeni nabaholi bazoke bezwe ukuthi kunjani ukuhlala ekhaya imali ingangeni ujike nelanga makuphela inyanga. Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu bami niwenzeni? Isimo somnotho saguqa ngamadolo. Indlala yakhula ngesivinini. Kuzozwela kwabangathatha entweni bese uyafakaza omunye sopolitiki ngathi cha manini nina bamaqembu aphikisayo. Lesi sikhathi sokubambisana singaphikisani noma sekumele sivumelane. Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Umbhobho wokufa sonke usikhombile. Vimbani nakho ukufa kungangena emkhukhwini izwe lonke lizofa. Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Wafakaza omunye yikholwa wathi siyafisa ukukhulelwa inkinga kuvalwe nephasika asikwazi ukuhlangana njengamakholwa ngathi cha ningacashi ngesithupha uNkulunkulu uyanizwa nalana ikhona khuleka la ukhona. Singalethi inkinga noma sekufanele silethi inxazululo. Wathi ukuthela kangaka umhlaba niwenzeni? Sizama ukuhambisa imkhuleke emazulwini sesishoda ngowakho manje umeleni ungathandazi izwe lakho liyakudinga. Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu bami niwenzeni? uNkulunkulu engathi ayaphela amandla ethu manje la. Thatha indawo yakho. Yaxolisa mongameli besifisa ukugeza izandla. Inkinga amanzi asinawo. Wathi ukuthela kangaka umhlaba abantu bami niwenzeni?